ngifuna ukuvutha abazalwane, ngifuna sihambe nje sizwane. Uma uNebukadnezar lithi iBhayibheli wasukuma wema ngeenyawo, because nabantu abakise emlilweni yibo abathuka kuqala baze bethuka ukuthi uphuma kanjani. Uphume kanjani esimeni ekade uvalelwe kuso, uvalelwe ekhoneni, kodwa ubonakala uphuma. Amen bazalwane. Nalesikhathi izinto zibukeka ngathi azihambi kahle emehlweni akho, ungagive up. Ngoba amehlo ethu ayashesha ukuphushela kwi-conclusion, kanti uNkulunkulu usaqala. Amen bazalwane. And inhliziyo yethu lithi iBhayibheli iyashesha ukuphelelwa isineke. Ingakho uNkulunkulu engakwazi ukusivezela izinto asibekele zona, because ufuna ukubona ukukhathala kwethu aqale yena vele uNkulunkulu. Amen bazalwane. Ayibeni Nkosi. Now la amadoda la angena emlilweni.